Seba usuzana kanjani lo mjita? Ya mfethu relax mfethu lo mjita lo mfethu usizile. Kanjani? Yazi mfethu yazi ekusewe yazi mfethu ukuthi undoda Indoda akasekho wena mfethu emhlabeni. xhumane nento nalo mfethu kade mfethu sahlukana. Relaxani. Ndoda awungizwa yini ndoda ngiyakutshela ngithi kuqeda kufunda osho. Kungenaphi lokho? Eh, baba. Madoda, nibangele ngomsindo, nibangele ngomsindo. Nibangele ngomsindo. Kanjani Le ndoda, Lo nibangele ngomsindo. lo mjito uyasiza Nibangele lona. ngomsindo. Le moto Angeke iyosiphothela ngisithethise manje. kanje. And sithatha ifoni nesibhamu. Mina into engicabanga ukuthi sishise le moto madoda. Mina nibona kanjani kanjani? Ya nalo mqondo right kodwa mfethu wena. Mjito relaxani. Sokwenzeka sekwenzeka manje. Kodwa mina ngifile vele ukuthi akukho zinyane lemvubu ladliwa zingwenya kwacela iziziba. Madoda, le ndoda le yasijikela thina. Wena Siyithembile. asikakhohlwa, asikakhohlwa. Ya kodwa bachita phela. Eish, Bachita bachita. Uyasiza mjita. Ayifani. Ya. Noma gogo uyathanda ungithuma ntwana. Kuthena la kodwa hayi, relax ntwana yami. Khona umakhosi ngizofaka kuwe ntwana yami. Selo amakhosi ayishaya into yakhe ntwana yami. Ukugama uthi ushaya ingane mfethu uthi flow yabo. Wofika enganeni ukhuluma amagama akho gqa yabo. Bese ingane iphumele nje. Qi. Kodwa ntwana yami, sezokulala ntwana yami. Wena uma usufike kimi yonke into yakhe ilungile bro. Ungasabi nje uzanyile. Ya, but manje nawe yiyo vele kuyakhona. Yeah, ngoba ungibone nje ntwana yami nje ntwana yami iy'ngane phela ngoba zingithanda ukungibela vele. Ngathi awona lo muntu se hayi lo muntu wenza amafilimu wenziwani ntwana yami. Wenza inqazi Awusho amakhosi awutholaphi. Se uyayikeli ngibana ababili ufuyo. Yabo ekhaya kumaqondene nakhona. Ilapho kulo muntu. Ah, ntwana yami kodwa hayi. Relax nje wena ntwana yami. Hayi ngeke mfethu uyifaka apho. Kodwa ntwana yami masuya kuleyo makhosi ntwana yami uphathe imali engango-230 ntwana yami ukuze uthole into zakhe zibe uqondile ntwana yami. Amakhosi ntwana yami uzogaya into zakhe iqondile ntwana yami ageji bro. Yabo ntwana yami ogaya into ezihle buze la nje. Uqala ngayo leyo makhosi ntwana yami. Ya, ngiyakuzwa mfethu. Maye wena indaba ngibangisa ngenyamalala. Ntwana yami ayinkinga eningi ntwana yami kodwa manje yabo mfethu bengiyi-five nje futhi iy'ngane futhi. Ngabe ngithole enye ingane futhi yangapha futhi. Mangithola bese qhamuka le emaqondweni nami ngaqala ngayo umshiyelo yabo into kanjalo basibalo singahle athi ngithi ishuti futhi yabo into. Ngiyakuzwa silwane. Yabo ntwana yami. Sinye ngapha la emahhoko la sinye khona ngikubamba sosho. Sakazwa ngezwa nolova kanti bayagaya. Siphethe inkinga zodwa la amantombazane phethe anzima. Ngela ngaphandle. Hayi. Uthi hayi olova sibafly ngibile phethe. Zibomoya. Ngehlelo amantombazane. Isikhathi singaka. Hayi ngeke hayi. Ngiyabajika noma futhi ngimaphera mfethu. Usuyahlala usukhuluma wedwa. Inkinga zodwa ukuthi mfethu mntana yami ukuthi ngihlangana nenye intwana le mfethu ufuna ngiyiplaye kumakhosi uyangibamba yini? Maye umakhosi usungenaphi maye endabeni. Phela umashala mfethu uhlula ingane ngo-3 mfethu. Manje kumele ngimfake intwana yami ukuthi hhayi. 3 4. Phela mfethu uyahluleka umjingi. Ayi ayinambi ngithi mfana ngeke nami ngingcono mfana la. Ha ha ha. Kodwa nami ngihlangane nenye ingane futhi la. Agoqa futhi mina ngaqoqa amanamba. Manje ngihlangane nayo qeda kubuya kuyo. Kodwa ntwana yami nawe kumele ngifake ntwana yami umakhosi hhayi. Boy, angibelieve mina kulezo zinto boy. Okay, uphilivele kuphi kumdali? Boy, ya kumdali boy. Kodwa umdali ngeke awuphendule uyise. Ngiyakutshela nakanjani Hayi ngiyakutshela boy. nakanjani boy. Kodwa le ntwana izobuya izobuya hayi. Izinto zakhe ihamba ngomumo ndoda. Ngicela uyasifaka-ke isikole. Hayi ntwana yami uyangazi boy. Uyangazi. Uyashati shati uyangazi. Malume wami. Hayi ndoda malume uyingane phela ngiyiphethele la ingane. Bawa la ekhaya. Kodwa hayi yabhora mfethu yabo mfethu yabo manje mfethu uqale ukubiza udadi mfethu umbona. Umbamba, boy. Kodwa hayi sibonala ngezinto boy. Ubheke emoyeni boy. Mfethu yazi mfethu ngihamba ngibheka nomakhosi mfethu ushaya nje umuthi mfethu. Ngibheka le round Ya mfethu. yazi uma ngibheka ngathi ukhuluma naye la. Ha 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 mfethu. Hayi. Akwazi kwenzeka. Umakhosi ongafakanga buhlalu nebhayi. So phela mfethu hayi ukuthi ngathi sonke isikhathi uhlala esifanele nokuhlala nebhayi. Ithuna zabantu ayifani yawazi. Hayi mfethu hayi mina thembi. Ngifuna ngize ngikhiphele umfakazi ubone ukuthi ngiwona qondile. Aphi noma ungakukhiphanga mfethu ufakazi mfethu ungisiza. Khona mfethu ingane mfethu yazi. Vele iyangihlula. Ma even mina ngishaye ngomuthi womshela. Mana mfethu yabo phela ngoba sikhuluma la imithi ehlukahlukene yabo. Ukhuluma ngamuphi umuthi? Lo kushela nje mfethu. Ngokukhona ngomuthi wokushela. Ya. Yazi senze kanjani? Mina ngithi indlela engisebenza ngayo fine fine. Wena letha la u-cash. Ubambe bese nje kuya around isikhathi. Shuthi idinga ngempela-ke le ngane. Yonke into yakho yenza fast kanje. Akusho ukuthi yazi nje udingani ukuthi ubuye ngo-6 yabo. Ya mfethu. Hayi mfethu. Umuntu usizakele. Ime fast kanje. Hayi, nje le ngane iyabuya ngo-6. Hayi kodwa angeke mfethu. Makhosi ohle kanjena. Angikwazi kodwa afakanga nabuhlali. Hayi ngeke ngiyayilanda mali yami manje. Ah. Ekuseni. Ewoza baba mali yami. Hayi umbomba thale bafana baba. Mina ngiyadlala akekho umuntu. Hawu, umina ngedwa ebhasini sasathola le ferrous. Sesantshontshela abanye abelungu. Akekho omunye nalo elokishini. Indawo. Ngempela. Ngathola le damu elithanda enemali. Ngempela. Leya ntwana leyana yayibhayiza kakhulu. Sasihamba ngamabhayisikili sanabi sifike lapha Elingikhona. Ngempela. Kwakhona le ngane kwakuthiwa uJeff. Leya ngane leya ehlala e-Upper Park. Eshaya ngebhayisikili nalo kanje eshaya ngesikuku esigala. Lela bhayisikili ngokujikisane lashona le. Leya ngane wonke umuntu wayefuna ibhayisikili yakhe kodwa sesingalitholi. Ekunzima ukuthola ibhayisikili laleya ngane. For sure uma isindala sibone leya ngane leya. Yake yasidrayisa ivele ithi thina. Ungangitshela mntwana sami why ungikhona? Le bhayisikili mina ngibuya nalo Santshontshela abelungu. Angempela madoda ngangantshontshela abelungu kudala ngey'nkathi zethu. Kuwe, kuwa le tali ngingathenga yonke into yakini. Ngempela ngingathenga ikhabethe lakini kanye nama-wardrobe. Hawu, ungangitshela qondile ngathenga ipholosi eliphelele-ke khohlwa indaba baba. Ngempela hawu. Hayibo yini bhuti u-right kodwa? Yini? Cela ukungiyeka. Hayibo bhuti yini? Yini bhuti? Bhuti cela uhlukane nami yini ndaba manje? Yini bhuti? Ish ish ish. Angeke uze ukwazi ukukhuluma uqede? Cela usuke bhuti yini ndaba manje? Uthi yini? Cela uhlukane nami. Hlukana nami phansi. Suka. Cela uhambe endleleni yami. Ayi cha imihlola yami-ke namhla yini bhuti? Cela usuke endleleni yami yazi ngijahile. Yini bhuti? Oh, yami. Yami shame. Bhuti yini? Cela usuke endleleni yami. Yini bhuti? Ungangitshela. Buka lesi sithombe ntombazane yenkani. Masuhamba nama-cardboard ma yini le ohamba nayo ma yini le? Hamba nama-cardboard ma. Oh! Oh, bantwana! Lenzani? Macheza ningaphindi. Ningaphindi. Awusazo. Hayi, xolisa. Sazo ngeke. Xolisa ndoda. Xolisa. Sazoma. Ewe, awumancane. Sazoma. Awumancane ukukhuluma. Sazoma. Abantu. Ayikho into azoyigcona mfana. Lethe mfana, ayikho into azoyenza. Yeah, boy. Manje mfethu, uzisikhiphana wena lo mntana mfethu. Eh? Yajola. Akwazi ukukhuluma. Uyezwa kodwa. Khona umfundisi engizokusa kuye ngapha ntwana yami. Mhlawumbe ngakusiza. Yazi manje. Oh, kanti. Abangubani sanibona phansi? Ngibambile sisi. Yini? Hayi phela thina sakhetha kahle. Sakhetha amadoda right, abazo-provide. Hayi cha, kumnandi ngisisuka kujabula. Cabanga mina ngihlala nomunye umntwana cabanga izolo ngasikhulumana. Ngitshela and bengihamba no-Avi no-Uyanda. Cabanga. Uyanda. Yazi kumele pho Uyanda. Yebo ngivumele. Oh, ilaba abadlala sake bajole thina singajoli. Cha phela yena akazivumeli-ke thina. Hayi cha ngisazi. Iyo, gosh. Ngizokupha imali eqatha kahle ngathi uthunywa ngemali. Thenga ishintsho sakazi ukungithenga la. Yini manje wena? Yini ngani? Angibuka kanjani? Ngibuya kanjani ayibo? Angibolona. Awusho ilaba abanjani abavumelayo kojolo? Wazi ngami ukuthi khona engibavumile, khona engingabavumeli. Manje ngihlala nabo mina esinjani, ngixhume ngisini nginjani? Mama uthanda why? Khona ngangingakutshela ukuthi ungajoli. Yeah, unenkinga nomzali. Ngakutshela mina ukuthi ungajoli. Yeah. Ngizosala mina. Nongangixhapheni, ngizomtshela umama ukuthi uyajola. Yabona le mali ubuyitshela ukuthi ngiyithathile, ngiyibuyiselile ngaxolisa. Manje, Ususele wedwa ngenze isiqhaza njani? esikhulu. Ngenze njani? Usele wedwa Okay, ngizomtshela. okay. Julista elikhulu. It's not like ngiyamsaba and stuff. Futhi ngihambe lapha, siyazithanda. Sawubona mzimkhulu. Hayi phela wena. Sithi uzoblesiswa wakho Alon. Hayi kahle nawe ma wazenze bethi kuphezulu Kanti futhi nakwenzani? Mbambelana. Yabona le enye ejola nazo hlukana nayo yazi. Hayi, lokho- Uyezwa yini? Uyezwa yini? Uyahluleka ukuhlukana nengane esikhaya ngifuna silungise ngenye indlela. Singayilungisa Wena sihloniphane. Sihloniphane, singakini ukuthi sihloniphane. Okay, wena-ke ngoba wenze le nto leyo yenzayo ma wena ucathi isifiso sakho uzofila kanjani noma Uzofila kanjani ukuhlangana lapho ngithi mina hlukana nengane esikhaya. Ukuthi wena uzofila uzojola kanjani yini naye? Uzojola yini naye? Because ngaqala ngijola ngingakadelela abantu besifazane. Silandele umfundisi yabo, mhlampe ezokusiza. Ubone ley'hlahla zakhe zangithinta manje. Hlala ngapha ntwana nami lana. Nangu indodana lapha. Ubuka kakhulu. Manje lapha phezulu nami lapha ngisesitolo bayamhlukumeza la bayamcwasa. Yeah. Cabanga nokumshaya lo mfana omncane le. Maye besacela umsize-ke undodana la. Sacela umholele ngomkhuleko. Hhayi mina ngiyakholelwa nje emkhulekeni nje eminingi ngoba abanye kade bengakwazi ukukhuluma baphuma la kimi sebekwazi ukukhuluma, nabangakwazi ukuhamba baphuma la kimi sebekwazi ukuhamba. Hhayi nami ngiyakholelwa kuyena baba, bengisacela senze manje le nto. Avele sihlale nje phezu komkhuleko. Baba Nkulunkulu Somandla, Nkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Ngiyacela Baba uSomandla, Nkulunkulu Somandla. Haleluya. Uthethelele Nkulunkulu yonke Nkulunkulu amacala Nkulunkulu asewenzile Nkulunkulu Somandla Nkulunkulu. Ngiyacela Baba uSomandla Nkulunkulu akwazi Nkulunkulu Igama likaJehova. ukukhuluma Nkulunkulu Somandla Nkulunkulu. Ngiyacela Baba Nkulunkulu Somandla Nkulunkulu umbeke Nkulunkulu emkhulekweni wakho Nkulunkulu Somandla Nkulunkulu ozoyenzeka Nkulunkulu Somandla Nkulunkulu. Ngiyacela Baba dala izulu nomhlaba Nkulunkulu akwazi Nkulunkulu ukukhuluma Nkulunkulu Somandla. Praise the Lord. Akwazi Nkulunkulu ukuphumisa amagama Nkulunkulu Somandla Nkulunkulu. uNkulunkulu umdala wezulu nomhlaba. Ngiyacela Baba Nkulunkulu Somandla akwazi Nkulunkulu. Bayede Baba. Nkulunkulu Somandla Nkulunkulu bengakwazi ukukhuluma. Amen. Baphuma Nkulunkulu Somandla Nkulunkulu sebekwazi ukukhuluma nalaba abangakwazi Oh, Lord. Somandla Nkulunkulu bakwazi ukuhamba. Ngiyacela Baba Nkulunkulu Somandla Nkulunkulu umsize naye Nkulunkulu Somandla. Amen, Nkulunkulu, Baba, njengoba amen. naye Nkulunkulu Somandla Nkulunkulu Praise the eyazi, Lord. Ngicela usizo Nkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akwazi uNkulunkulu ukuphumisa ekwazi ukukhuluma Nkulunkulu ngoba yena uNkulunkulu wathi uNkulunkulu esicela Kabarabashanda. kuzowenzeka Nkulunkulu Somandla Nkulunkulu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu kuzoba phakathi amen. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Mfanami. Ngiyabonga. Wena. Wena baba, uNkulunkulu mdali ngiyabonga yimi. Hayibo. wena baba. Ngiyabonga. Mfundisi, ngiyabonga Mntana yami. sengizoba sengizokholeka kuwe. Ngiyabonga. Baba, ngiyabonga. Ngiyabonga ngokusiza. Sengiyakwazi ukukhuluma. Sengiyakwazi manje. ukukhuluma. Amen baba. Amen, ngiyabonga baba. Gcina lo mphefumulo baba ngegama lakho baba. Ngiyabonga. Amen. Ngiyabonga. Ngiyabonga nomthandazo wakho Sibongile, usisizile baba, baba. sibongile, baba. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga. Vele umkhuleko kuphela nje osizayo. Uyalapha, uyaphilisa. Umdali ungasiza. Sibonga kumdali wezulu nomhlaba. Siyabonga. Baba, uNkulunkulu Somandla. Siyabonga emagameni amathathu ayisulu yakho Jesu Kristu. Amen. Ukuthula ngijulile ngibonile ukulala ngeke ungisize kumele ngivuke ngizifaka nginethemba ikusasa liqhakazile bheka ikhwama makusa ngiyahamba uyohlanganisa impilo leyo into ngazaduma ixoxa uma ichumbela nge Ngiyazi ukuthi bengakwazi ukwenza isikhona sakhe ezinososana skis and le ndaba yakhe le yokuthi angavumi ukuthi mina ngijole kodwa osisi bami bavumela i-wrong futhi nje ngempela lo muntu unenkinga nami. Ish nami lapha esitolo ndoda ngibona yazi and futhi uyangifusha. It's like my le nto vele le yokufushane yasekhaya kimi. Ngeza ayikho leyo nto mina ngimazi ngempela inkinga yakhe because usabhizi ngisebenzisa ngale ndlela yokuthi uyotshela umama ini. Hayi khuleka ngaleyo nto leyo. Nami khona iplani enginalo la engisazolenza. Uthini? Hayi khuleka. Wena nje hlale ethembeni ungithembe. Mayicubuza ngizoze ngikubone nini? Angangibona namhlanje ntambama. Okay, hayi nami ngisahamba. Okay, sure. Bye bye. Uthi lento yakho uyidinga nini? Hawu, uma mina futhi ngiqeda nje kuyihambisa maye cabanga into ethi ekhaya. Ah, ya bezuthiwe beziphambili lindile kodwa ngicabanga ukungishayela fast because bengibatshelile vele ukuthi khona la ngikhona. Ah, kuhlungu njani? Le mpahla ugcina wenze njani? Le eh? Hey. Sengizobona ngimisa kanjani kuhlungu. Ya ngiyacabanga ya ngiyacabanga ngizokhona ya ngizophumelela sure. Isikhathi indaba ngingaveli-ke ngoba vele bebesageza ezinye ngivele ngiyilande because uma ngibuzwa mina indlela ongitshela ngayo ngayo lento yakho yaphuthuma ngempela. Ya ngcono ngenze kanjalo. Hhayi mina akukho la ngiya khona namhlanje phela hawu. Bengingenile izolo namhlanje nje hhayi. Thule that's why bengi-decide ukuthi ngivele ngiyivayise. Ya it's uzobona ngami. Sure. Uncle yazi nginenkinga la. Azi uncle ngimaya angikhoni-ke ngisho manje nokuyisolva-ke and uncle ngibona ukuthi ngikuphela uncle ungangisiza. Hlala phandle ngikhuluma nawe. Shuthi lapha uncle khona uQueen yabo maybe intanga yakhe ne ulaphaya manje mina ngitshelwa nosisi wakhe manje anga like noma akangifuni or something. Isifazane, ha, mngani, ayi isifazane sohlezi ngesinto. Mana-ke wena kahle ufuna mina ngenzeni into yakho? Yabo uncle, ngithi mina ngiphethe le ngane le. Maye yona mhlampe le idinga mhlampe umuntu ozomnaka uncle and wena cela ugqishe laphaya. Ushaye isitofu uncle Ntokazi ungene. ongasayifuni. Mina ufuna ngiyenze njani? Ngikususele yona kuwe. Ngokuthi ngenze njani ngiyi-approve. Yebo uncle. Uyazi phela kahle ngumalume nje ngokukuhlonipha kodwa nje nami ngisemusha. Futhi nje lento yakho ungibiza ngo-uncle. Hayi. Thani futhi mani okungcono mfethu. Wake walibona kodwa ngempela uncle eli-fresh kanje. I-uncle phela nje ngokusho phela ngoba phela isihlonipho. Kodwa nje endaweni nje kanje buda lami man into kanjalo mfethu yabo. Nawe usukhulile manje mshana wami. Usukhulile. Ngabe ngidlala ngawe nje. Nokubiza amalume. Hayi. Ah, ma, hey, sorry. Ma ikari ayikho vele kugcwale ma. And-ke ma into engifuna ukuyenza enye, ngifuna ukuthi wena the time wena usam-approach-a laphaya, ngithathe ibhela uncle ngishaye iy'thombe laphaya, yabo. Ukuze ngizokukhombisa lo stoko wami ukuthi yazini, vele naye usegiyana nawe. Oh kahle kahle wena lento kade uyihlelile. Ah, uncle. Ngoba there is no way ukuthi ucabanga manje kodwa hayi fana my wise ayi wise. Ngiyayizwa kahle iqhinga lakho kanti khululeka. Uzoshentshwe nawe uyangazi. Futhi nami kusukela namhlanje awuphinde ungize kubiza ngo-uncle. Yeah, good man. Yeah. Mina kahle kahle ngifuna nje ube umshana wami mfethu. Lo ngizoba close naye ngale ndlela yokuthi ya. Ngiyazi ngoba sengongigiyela nje noma mncane. Ngivulelwa uba uwena. Manje uyabo kumele sibe kanje. Naye phela futhi mani phuma le ijuza ne. Ya, isitayela siningi khululeka. Manje I'll wrap it up. Yo, yazi beqeda kufuna nomsala. Ukhuluma indaba yayo imoto. Amtshela ukuthi lapha ekhaya nje kumele vele ngiyilande mhlawumbe bengakayigezi. Because yena ukhulumela into ephuthumayo. Wena ubuyidingela ini? Like uncle yabo angithi uzothi uma ufika lapha vele nje le ngane vele iyathanda nje nokuphithizela uncle. Nanginabantu beyimoto eh. Maye mhlampe wena ungasho nje. Umthetho wakho ayikho eligini yakho Umhlohle. vele. Yekele kumina hawu usushini. Usushini. Awu uncle lapho ngabe udlala elikhulu ikhadi uncle. Awu uncle ngibonge uncle. Hayi umuthi wawubonga. Ngibonga usulaphekile. Afunani. Oh yeah. Thina sinamadimo and ngiphethe usimo. Thina sinamadimo, mina ngiphethe usimo. Thina sazoyipheka lento ngoba sivutha umlilo. Thina sinamadimo, ngithi ngiphethe usimo. Thina sazoyipheka lento ngoba sivutha umlilo. Thina sinamadimo, thina sinamadimo, and sivutha umlilo, and sivutha umlilo. Thina sinamadimo, thina sinamadimo, thina sinamadimo, and sivutha umlilo. Lifetime with the gang, ngokubatshele bede, ngoba la kimhlala silele, we imani asibathele, tshela umakhelwane ukuthi adele, mina manje kumajade ngiyavela, sazophanda imali. Uba igama lakho. Uyanda, azihlukile njengawe. Angingaba nancane into okwazi ukuthi unomona. Phela kukwazi ukuthi ungaba muhle kanje amanye amantombazane siwabukaphi. Ngaqala ukukubona and sengiyakuphaphela. Kodwa-ke mama angingakujabuleli ukuthi ngelinye ilanga siphinde sihlangane ngoba bengibona vele kuyindlela engabe sengiphazamisa iy'mpilo zakho. Singamisa kanjani? Uhlala khona around? Ngiyafika ekhaya siyazi ngiyakujabulele ukuthi ngikukhombise ngokwena. Sizophinde siyiqede. Angisatholi nje neziwu-10. Awuyiphethanga ifoni? Thina sinamadimo, thina sinamadimo, thina sinamadimo, and sivutha umlilo. Yeah, bathi nginamadimo and ngiyi-pressure mina ngiza nomfutho kuxega idilos ngiyinsizwa nika ngiza ngingedwa kuhlehla imigos and we pressa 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 for igwap, pressa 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 for i-vibe and usimo and we make umlando, break on break uslilo kule samba no slow and this is a collabo, yeah. Thina sinamadimo. Sengizofisa ukuthi ngiphinde ngihlangane nawe. Sengithemba lokho. Ngelinye ilanga. Ngiyabonga mama omuhle. Uyiphathe kahle ifoni. Thina sazoyipheka lento ngoba sivutha umlilo. Thina sinamadimo, thina sinamadimo. Ungangikhohlwa mama. Thina sinamadimo, thina sinamadimo. Kunjani phila wena? Nami ngiyaphila. Ngiyabonga phela. Wena ngithandelani? Ngithandelana nochokolate. Ngifuna ukuthi uma usuyicabanga mina nesikhathi sakhe esihle. Ngingayijabulela waze ngathi ngiyayithanda. Akhululeka mama ngiphethe. My friend, ingane chocolate. Izenzo zakho zonke zingazixekile ngikwenza uMama Dube, nginemicabango emihle ngawe. Ulwazi nalo la. Ngijabule ukwazi uhlala khona kwistradi. Ya, ngihlala khona la, ngihlala kephi? Enhliziyweni yakho cabanga. Kanjani manje? Dlala mami. Ngisacela ungakushisi ngelanga. Ngisacela ungifune inamba yakho la soqeda ukukhuluma. Yabo, ngisacela ungithathe ngisikole Ngitholakala khona dalila ukhona wena ukubona intombi enhle ngagcina ngiqala ukubona wena impilo noma isibeka ku nawe ngiyasuwinile abekubuza uyokukela ku nawe wasuwinile funa uhlale ujabulile funa uhlale ukakashele mina ngiklikidale ngiklikidale Daluluka kamnandi ufana nebale uhlezi ukhalisa ukudla okumnandi dali mina sengikubule inhliziyo iyabalisa ifune eduze dali uthando lwakho ngami angabazeki thanda izenzo zakho zonke zilaziqelekile. Sawubona. Njani? Ngiyaphila wena. Ngiyaphila. Uyaphi ngoba uqhamuka ngapha? Ngiyasitora ngisathunyiwe indaba. Hayi lutho mfethu. Yazi bengithi ngisazokufonela mfethu ngicela ukubona kodwa ngoba sengikubonile. Oh, awunakho ngikhohlwa kuze njani indaba yamngane wakho? Hayi mfethu asiyeke mfethu indaba yaloyo mfethu. Nalomuntu engangiya kuye ngizange ngimthole yabo. Hayi nalapha ekhaya kuba kamnandi. Bakuthumele isitolo. Time. Aluyalibona olwamuthando Shuyile, shuyile Aluyalibona olwamuthando Shuyile, shuyile Dalumusu litholile olwamuthando Hloniphe, hloniphe Dalumusu litholile olwamuthando Hloniphe, hloniphe Njani? Oh, ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila. Alright, bye bye. Kade ngagcina. Oh, angisakwazi phela wamuka wena sisi. Oh, ukuhamba nje isikhashana. Useyamuka. Awu phela angisakwazi solokhu nje. Hayi ngikhona. Hayi ke ngizokuxoxela yona namhlanje. Woza mngani sime la. Oh mngani, ngikuphathele isigaxa sendaba. Indaba. Namhlanje ngiyayihambela-ke nje ngesitolo. Ngisayihambela kanjalo, vele kuqhamuke nje omunye nje umfana ulibele ngivimba and akakwazi ukukhuluma cabanga. Sebathe ngiyambuza ukuthi yini indaba bhuti uyangibamba ulokhu ukukhuluma ngezandla. Hhayi kanti-ke le khona lo mfana lo wami Uba uhlelo. sunomfana hayi bo. Iy'ngane izinto zashesha. Hhayi-ke ambize nge-cardboard-ke. Cabanga. Babe sabizana ngama-cardboard kanjalo-ke akwate umfana-ke amshaye ngempama. Cabanga ngisamangele. Manje wena ulamule bani? Angilamula ngivele aqhamuka nje omunye nje umfana nami engingamazi wabalamula. Wabasabisa-ke ngisabihambela-ke. Iyo. Samele uchaze nakuhlela. Kumele ngichaze nje ukuthi kwenzakalani kodwa naye phela ubonile Ukuthi vele. Yo. Mngani, Abafana benu abashayanayo. mngani. Hayi. Mina kuhamba kanjani? Awu sisi konke nje ku-right kimi. Awu kuhamba kahle. Yazi impilo uma kuthiwa ikuphethe kahle, awu ikuphethe kahle. Ha, ngeke ke.